owethu ubano sakhumbula ubabuntulu zenkosi Dlamini ngithwaye ngwakwanongoma endaweni yakwambuzi inyosi yesizwe ubano samkhumbula umntwana Dlamini ongayiba ngange ngiwvuma usalika sami singugugela kabi sigugenga phezulu ngaphansi lyapheli ithuluzi umakhehla nichophenjene yobudlapi uzalikazi nibiphenje yini kufesinyeni inkunzi eyibhanqule ngesende kwekayisi umahlokohla uhlala ngentombi intombazanye lavele shoshela silogologo seselibomvu nani ngulu be niyawona ukhisi ngoba kani qabulabako ngulube bayibulale kabo umkhise nomabuyazi bakhohlweku uyivala ngehleza enduni yashipha amaqeda anonakalo amafutha ngonyama uthuvanabuncane bandengephonga nongabugcobanga uyasiqalazi isicathulo nto mncane wandengomlomo njengephiyoyo athi kayisakhala ingane ekhandampemvu kuvimbiunkwelezane ihlela umndeni un d no-w divorce woman Sibonakala kanjani lesiyasibhakele? Kondomu ngijazi lama soka awamadoda. Nyo sisizwe leyo babu Dlamini ongayibangange ngwavu.